South Africa, impumalanga, intshonalanga, iningizimu siyambingelela. Nibingelela yena kumanyazi nodunga amanzi okukhasikazi ukuba siyaroswe. South Africa nginibingelela namhlanje sisendlini zomsakazo kwi-Romo Real TV. Ngihleli nodokotela uSlongosi ngilanda phansi komhlaba lingana uDr. Gumede. Indoda le efunde umsebenzi kumkhulu uJohn 14 inyanga endala eyaduma ngakazalwa kwanami. Indoda esimkantshi bomvu kakhulu. So namuhla ngihleli nawo udokotela ngimlanda phansi komhlaba lingana. So nama ngeke ngande kakhulu ngeke ngigeqa amagula ngoba ngemungi ngizothatha ithuba nginingi udokotela ebingelela abantu. Udokotela naba abantu bafuna ukwazi kangcono. Sicela babingelele. Iningizimu Afrika yonke, South Africa yonke, makhombamano omhlaba. Yanibingelela nonke. Ngithi ke mina yanibingelela nguDr. Gumede uSlongosi. Indoda evela le kamhlaba yalingana. Nasemthunzini ngiyatholakala endaweni yasobanjeni. Kuphela indlela engitholakala ngayo siyafonelana ngoba manje baningi abantu baningi kakhulu, abantu baxaye kakhulu ku-South Africa yonke. Yeah. Baxayekile abantu bangapha nangapha bayokhohliswa abantu bayithanda ubosizakala. Manje ngakho ngicela sephoqa ukuthi ngiye ngapha, ngiye nangapha, ngiye ngapha, ngiye nangapha. So dokotela ngaphambi kokuba siqhubeke nenkulumo yethu noma nehloso namhlanje esifuna ukuthi abantu bethu ukukhanyiseleka kuso. Abantu sebakhalaza kakhulu ngokuthi ngiye ngawo usibanibani wangidla imali ngangasizakala. Abantu balahlekelwa o20,000, 30,000 imali zihamba into engasizakala. So kwesinye isikhathi siyasithola ukuthi kunodokotela abathi basebenza abantu uthola ukuthi banemlando engemihle ukuthi udokotela asimazi ukuthi lo msebenzi uthathephi, ufunde nini, uqale nini, nanokuthi usebenza kanjani. Kancane le dokotela manje ukuthi siqhubeke ngicela ukuthi ukhanyisele abantu ukuthi udokotela ungenini emsebenzini, lo msebenzi ufunde kuphi ukuze abantu bazi ukuthi njengamanje sikhuluma ngobani kuswa manje kuyaphambili. Mungathi ulandela lokho ke ukuthi abantu uthwase nini wenza kuphi. Uyabona uma ufika eluzonogqokweni ufica kudliwa inyama nawe ungabusaphuza lutho nawe ufika udla inyama. Abanye ufica abantu bahamba bayakhona bathi abantu basizakala lapho. Bona abantu bahambe bayakhona. Mina ke ngithwasa le kwasikhamelele le kaJohn 14 Umhlaba yalingana. Kamhlaba yalingana. Yeah. Ukuthwasa kwami ke akuvelanga nje kwabalula, ngivelanga nje vela ngazi ukuthi hayi cha sengisutha uphuthu sengiyahamba ke manje ngiyothwasa manje uyabona. Cha ngahamba nje kahle ngafika kalusane la ndafika ngabhekela ukuthi hayi cha wona impela umsebenzi usikhoma ukhona. Yeah ngathi hayi cha ayivele ilime phela zetsheni. Yeah manje lo msebenzi lo mina nguthathe kusukela ngo2018 ngo-October. Ngase ngaphuma nini? Ngaphuma ngoSeptember 10. September 10, 2021. Futhi unyaka odlule. Hawu unyaka ophelile. Wabona nje abantu baningi kunemlando nje khona. Isikhathi nje ngiphumile kusona hayi. Impela abantu ngiyabona impela umehluko bayobona abantu bayothi hayi cha. Dokotela la usizile, dokotela la usizile yabona. Yeah kuyenzeka. South Africa niyezwa nansi indoda inomlando iyasho ukuthi ayivedanga yala namhlanje yavuka kusasa isebenza abantu. So le ndoda usho ukuthi nasi siqu la ethoni idlule khona yafunda umsebenzi. Usho ukuthi mithi ingene 2018 esikoleni yofunda lo msebenzi usho ukuthi u2018, 2019, 2020 usho ukuthi kwenza u3 years lo usho ukuthi une degree yalo msebenzi lo muntu akawuthathanga ndawo nje obala. So nani eSouth Africa kubalulekile ukuthi umuntu ukusebenzise lokho. Ungavela udlala umuntu nje ongamazi ukuthi uvelephi athi letha kimi u20,000 ngizokulekelela. So dokotela namhlanje bengifisa sikhulume ngento ethe ukujula kancane ngoba ihloko sizothi kuyimixa kancane siqhube sibhanqe ukuze sithole indlela ukuthi umuntu akwazi ukusizakala ngendlela ukuthi siye phambili. Dokotela oqala bengicela ukuthi ungenzele umahluko phakathi kwenyanga ezithwele nenyanga ethwasile. Ukuphi umahluko phakathi kwalezi zinto zoku2? Hey uyabona lapho kangizugxila kakhulu khona lokho ngoba kahle mina angazi ngibona inyanga ezithwele. Mina ngazi ukuthi umuntu uyathwasa umuntu. Ngoba ngisho ngathi uthwele, umuthwele phela kusho ukuthi wona unento ezokunikeza abantu kuphela abantu bengasizakala futhi umuntu ngeke beze bawuthola. Okusho ukuthi umahluko phakathi kwenyanga ezithwele ukuthi abantu bayakwazi bengene kodwa bakwazi bephume nosizo.
abasizakala uthweleke lo muntu lo unento kahlala nje ukuthi emfakela abantu kodwa manje ugcineni bayakhala the rest bayakhala akekho umuntu othi hayi mina ngase zobani ungahambe lapha kusho ukuthi uthweleke lo muntu lo kubokwazi hayi South Africa nami udokotela uyanibekela ukuthi umahluko phakathi komnyanga ethwele nenyanga ethwasile ukuphi dokotela manje siqhubeke ngicela ukuthi ube unika ababukeli inamba yakho ngoba sizoyibiza manje sibize phakathi sibize mase sivalo ukuthi umbukeli ahambe nathi kahle inamba yakhe ingamlahlekeli nokuthi asiqonde akwazi nokukulandela hayi ngiyatholakala nje kuzo zonke lezi ezokuxhumana Ampere yangifonela inamba yami ithi 0799 0799 96 17 60 asiphinde dokotela ngasiboni 07 99 96 17 60 hayi ngiyatholakala ngiyafaneleka umuntu kodwa-ke umuntu uma ngifanele ngifuna umuntu angivuse ebusuku phakathi kwamabili ethi hey manje ngicela ukubuza la ukuthi manje ukuthi ubuza cha uma ngilele nje ngilele bakwethu angizukulibamba lolo cingo usho lo cingo silivula ngasikhatsini umuntu ugcina ngasikhatsini ukufona angafana noma ngasikhatsini kodwa indaba sebusuku ngesikhathi sokulala nawe ubona ukuthi lo muntu lo kahle kahle uluza uyangiphazamisa isizathu esidala ukuthi ngisho lokho-ke umsebenzi mningi kakhulu isikhathi sokuphumula nami ngiyasidinga isikhathi sokuphumula njalo sebusuku ngifale ngiphumule ngoba ngithi ngiyavuka ekuseni nabo abantu baningi bakhona bafuna ukuthi ngiba-athende mina emini ungafona ngebusuku ifoni yami ngihangize ngiyibambe ngoba vele ebusuku nosuka nami ngiyithathile iyaphela phela ibhathi baningi kakhulu abantu abayeluzana abagcwele la e-South Africa bonke abantu abafuna ukusizwa yeah right South Africa ake sibe ngabantu sikhule sihluze umqondo yethu nawo ngeke nje uvume ukufuswa ngo-12 ebusuku ukubuza into efile so uyasho dokotela ukuthi ungafuna noma yinini kodwa uzobuza into enomqondo nento eyaphambili dokotela ukhona enkundleni zokuxhumana ya ngiyatholakala ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook ukhona lapho ngiyatholakala ku-Facebook bathola ngobani bese ngiyakudinga nje mengisesho ubani lapho uzangithole udokotela uzothola nje usicelo Thokozani Gumede Facebook uzoyibona nje inyanga efaka umqhele lapha yasiyilengisa nebhayi laphane eduze nendumba yotshani uzobona ukuthi hayi cha uye kodwa uma ngenjalo hawu bokwazi ukuthi hayi akusemina dokotela umuntu ongakazi afike kuwe nikhuluma ocingweni uyakufaka imali esitolo noma ko-Shoprite noma kuphi hayi mina imali angifakele lokusalela esitolo angifakele imali esitolo mina ngine-akhawunti yami uma umuntu efuna ukukhokha mina nginezi-akhawunti indaba yospana nani ngithi le nto igcina isandisa ubugebengu gcina omunye umuntu uzofikela uzofike ayibheze athi uyimina kanti uqamba amanga mina ngine-akhawunti yami kanti umuntu futhi uma esukela usaneza umuntu imali uyayiphatha hayi indaba yolusana ukuthi umuntu hayi mina ngizoyifakela ukusana imali ngizoyifakela usana esipani cha ngisebenza indaba kaSipani nje angisebenzi indaba kaSipani akunaso isikhathi sona singekho South Africa udokotela uthi imali akafakelwe spa awumfakeli imali ey'tolo ungakaze futhi ubonane naye shuthi une-akhawunti la eninikana khona mhlawumbe senibonana esigodlweni ukuze ukwazi ukuqhubeka ninikele ngendlela esuke ninikelelana ngayo right dokotela ke sikhulume indaba ejulile manje uyabona iSouth Africa yethu ayinamathuba omsebenzi abantu abasebenzi kubi kuyale sengithi mina manje ngifuna ukuvula ibhizinisi lami ongenani ngikwazi ukuyizamela ukuthi ngikwazi ukuyiphilisa ngiyazama mhlawumbe ngidayisa amagwinya ngidayisa amashisa ngidayisa kodwa manje awathenga ongenani ukubona uflawa endlini namafutha ngichithe ngilahlelele kulo muntu onjalo usimenze njani dokotela uthini ngalowo muntu umuntu onjalo phela kusho ukuthi unesinyama unamabhadi ibhadi lanti sinyama nje uluzana awukwazi ukuthi ungathenga uluzana u5 litre ubiza kangaka 250 u5 litre bese uqhamuka uflawa ngoba ubiza kangaka nawe uqhamuka uzobo noma intengo kapetrol ikhupha kangaka namana nokudla akhula njalo abantu abangeni ngenze njani abantu abangeni fanele ugeza unesinyama fanele ugeza manje wose uyakhelwa nenhlanhla abantu bemamatheka abantu mabekubona bese babona hayi cha lokhu singakuthanda yabona umuntu ekuhlekela nje umuntu amamatheke ngisho umuntu edlula angaqonde ukuthenga ethi hayi lo sisi lo uyazi uyangishaya ake ngibuka ukuthi kunanda yabo ngisho umjeda uthi udokotela lo muntu ufuna ukugezwa agezele ukuthi abe nenhlanhla ukhandelwa lenhlanhla angimuzwe ukuthi indaba yesigubhu abanjani benikezwe igubhu
indaba yesigubhu ijule kakhulu indaba yesigubhu. Indaba yesigubhu ijule kakhulu. Masikhuluma ngendaba wena ngomuntu osaqala ibhizinisi. Umuntu osaqala ukudayisa akasi-afford isigubhu ngoba naso ngazo sikhokhela ngoba siyabiza. Manje nje umuntu onjalo usuke ufuna ukugezwa akhelwe inhlanhla kanjalo step by step yakhuphuka kuze kufike ezingeni lokuthi hayi cha usenebhizinisi useyakwazi manje ukuthola ilungisana igubhu yabona. Okay, sengifikile edodela nguwe manje ngizofuna ukuthi ungigeze bese ungakhenya inhlanga zenhlahla. Malini kumele ngiyiphathe kuwe ukuze ngikwazi ukuthi ngithwele izinto. Wena uza nje straight ukuthi wena ufuna inhlanga zenhlanga. Ngifuna ukwakhela inhlahla ngiyazama ngidla ama-chips awathenga ama-chips ami. Ngifuna ngenze ukuthi manje yami ikwazi ukuthi iye phambili. Malini emfuze ngibe nayo ephaketheni. Lezi zinto sihlangana lezi zinto ufuna siza nje same time lezi zinto lezi. Siyageza, siyakwazi ukuhlukana kodwa still ikwazi ukuthola indlela ukuya phambili. Azakwazi ukuhlukanisa ngithi phela okokuqala umuntu baluzana nabathathi baningi ngela ngaphandle imfomo eziningi uyabona ubusuku ubekile ukusaba usuku ubekile uzana icontent yakho nawe uyayidayisela hey ziyakhala mngani wami nombhulelo uyayithola khona babeka imbhulelo lapha imeqo lokushaya lapha ngeluzane manje ke umuntu onjalo kahlahle kuba kuyi ukuthi siqala kanjani kuya ngamandla akho uthathele umuntu osuka kanjalo usufuna umqale phansi ka uhambe nayo ukhuphuke nayo ulusane athole nenhlanga zokuqina ngoba siyashisa isagilo manje sonibaningi nicomputer induku iyasha induku manje kanjalo bese kuyakhuphuka kanjalo bese kuyabuya futhi lo muntu kanjalo kune price yakhona muzoqina nje kahle ufanele ulusane ugeza uqine siyakuqinisa kanjalo uphinde ukhuphuke kanjalo bese sikufaka inhlanga zenhlanga inhlanga khona inhlanga zokuqina khona inhlanga zenhlanga lezi inhlanga ziyahluka lezi inhlanga lezi zinye sishisa nemali sifake la emzimbeni sikunike inhlanhla uhambe nayo. Okay, njengamanje ngithi nayi ngakithi abangenzi lutho abangicuba abangiloya abangenzelani ngizafonela ukuthi indlela ukuthi ibhizinisi lami likhule mengigeze ngifake inhlanhla zenkhuza mali efuze nibe nayo. Wazi ngani ukuthi abakakuloyi ngoba ngaso sonke isikhathi umuntu uma esuke eqala into amehlo swathe nje okuyi. Phela ngisho ngezwa lutho into ehluka emzimbeni engithintana uma kanjani. Ungathola ukuthi kukhona ungenile kuphela akakunyakazisa. Uthola ukuthi kusekhona ngaphansi egazini kuyosebenza ngesikhathi ukuyokushawula le phansi. Akwenzeki imfamona ziningi lapho kade ungabe uyidanda noma uyinsimbi lengabuza ubuhlungu. Imfamona ziningi lapho ngisho ngaqala ukuthi uyidayisela amaluzi lapha nechepisi namakhekhe. Ziyakhala ushawula wona amakhekhe la ushawula amakhekhe ushawa impela ushawula amakhekhe. Nawe uhlupheka uyabona ushaya impela bese bathayile ukuthi kusile ekugcineni ugcina uthathe lezi zinto uzidla wena bakuvala bakuvala phela bakuvale lapho ugcina uvaleke lezi zinto ithathe uyishayile esiswini uthi manje abantwana bami abanamphako thatha noma usubakhandela umphako nemali ayisekho ukunika ilizwane ingane kuyipocket money manje isagila siyashaka isagila awukwazi ukuthi ungathena imfama nayo kabi khona kwesinye isikhathi umona ukuvuka nasemndenini nje umndeni omkhulu yabona njengemndeni emkhulu yavuka lapha iluzane nabo makhelwane abanye abathi badayisa bathi kodwa khona kwakuyijansi kuyoba yini yabona okusho ukuthi uma mina ngithi nginenkinga yebhizinisi lami liphambili ngiyakwazi ukufika kudokotela ngisiza uyafika nje lapha ngifike ngikusize ngiyakusiza impela ngiyakusiza sisi wami bhuti wami noma ngobani ozama lento engikhuluma ngayo manje ngithi mina uyazama ke phambili nangu udokotela uthi uyakwazi ukulela into enjalo udokotela ngoba sigcina singaphumelanga ngoba uthi ngiphatha malini mangiphethe 4000 nami uzongijikisa nawo mina kahle mina ngisiza abantu ngumuntu wabantu manje ke angikwazi ukujikisa yabona angikwazi ukujikisa ufanele ngusebenze okuyilusana okuyinani lemali yakho ephela kahle imali angikwazi ukuyibiza kumedia ngoba imali uma ibiza kumedia oluza namadlozi amazongishaya nami ukuthi ngigcine sengimemeza indaba zama-prize uyabona bese kathi ngiyalusana imali ngikutshana kahle yona kuphi kusesigodle noma ungifonele bese ngiyakutshana ukuthi hayi cha lo msebenzi usukuyimali engaka ukuthi ngavele ngisuke sengiyakhagula nje imali manje imali engaka futhi kwakhona umulusana umuso kungifonela kukancane ukuthi ngikutshane abantu nje uma befuna usizo ngempela abayiphathi imali ngoba izinto nalo muntu ngulanda kude kakhulu lo leka mhlawumbe yalingana leka omatekenyeni uguhle njalo ushonele phansi lobolani basendume ngakomangozi lo muntu la uqhamuka khona manje ngiyabona nje abantu abadlela upayi lapha nomoba nawo omningi khona uyadliwa lapha endaweni yasobanjeni manje uyabona ukudlala ngabantu la manje Africa angazi ulindeni uthe udokotela le mali onayo woza nayo uzobhekwa nje nento elingana naleyo mali oyiphethe
mina nguwe ngasengisuke manje ngabe ngiyafuna dokotela bethe inamba yakho lo muntu akufonela kwanye ngambona ukuthi naye uthe uxakile uyafuna ukufona manje inamba yami ithi 0799 0799 96 96 17 17 60 60 uDr Gumede uSlongosi. sukuma lapha ehlele ekhaya siswami nawe ubhuti wami nawe mama nawe gogo ungahlali kanjalo uze expire ama chips ezemfamu ngama chips uhlele ekhaya ngabe udokotela uyakusiza akulekelele dokotela sinomuntu othi mina ngahlulwa isikole ngino code 14 ngafuna ukushaya ama truck noma ngenze security lo ngayenza nje angaze ngisebenza ngutshoni ndawo ngiyafesa lutha ngiqashwa sithini ngalo Siyabasiza labo bantu basizakala labo bantu kuphela kukahle vele ukuthi usiza umuntu ophethile uyabona uma kuvele qhamuka umuntu nje othi umuntu ongaphethile uthi ungcono noyile esikoleni kwase kuba ukuthi nasi isiqucu unaso mhlambe lo code lo ukhuluma ngayo code 14 lo khuluma ngayo ukuthi angithanda kakhulu uphathe indaba lokugagula lusamdela lecode enkulu le lezi incwadi zokugcina zokuhlala ngoba umkhulu wami lo kade manje lecture lapha manje angifuni ngilongibhizi ngiphathelele lusa loba sengathi angimhloniphi kanti cha ngiyamhlonipha uma ukuthi uphethe nazi ilusana incwadi lezi zomuntu omdala sithi incwadi zomuntu omdala incwadi zokugcina lezo uyakwazi ukuthi ungusebenza phezu kwakho ngophela kukhona okuphethe une security okay kulungile woza bese umuthi uzile kimi ngakusethe bese kuhamba ufaka ama CV hayi ukuthi uvolisa ukuhlala ekhaya uyitshela ukuthi umsebenzi uzoyifikela ngisulele emaphusheni ngakuthola angeke kwenzeke ngakuthola usungadla umuntu onjani ngakuthole fika kimi wena bese ukhanda ama CV uhambise ngiyakutshela uzoza umehluko ngiyakembula dokotela ekhasini sebengiqedile kwesikhathi ngibuye sengihamba ngenyanga sebengihlisha imali yokugibela udinga lo muntu ogembulayo abantu abagembulayo kahlathi nabo sebakhela inhlanhla lento elusana yokugembula iya ngenhlanhla yomuntu nanedalo zomuntu zithandile yini awukho umuntu okuthiwa nje straight ukugembula mangifika ekhasini ngifike ngibamba umuntu imali lapha angithi phela ulusana umusuku usethwe kahle ugembula idalwa zakho mayithanda ziyakwazi ukuthi wena mayisethe kahle zikunikeza inombolo zelotho zikunike inombolo uyiphuphe ebusuku lelo uvuye ekuseni hamba uyifaka ubona ukuthi ungeke uzobambe idlo zakho lithandile omunye umuntu ungaluza ungamkhanda omunye umuntu uthi ufuna ayogembula uthi ukuthi uyafika lapha afika adliwe kunjalo sizathi ekhandiwe kunjalo kuya nangamadlozi uma ukuthi vele nezikweleto mhlawumbe zikhona yonke indawo le emadlozini sokuthi amadlozi akhe awathandi vele ukuthi uphumelele hayi inkinga ikhona ngoba khona izinto ezilokhu kuthiwa imdliwa lokhu kuyabhede ngathi yikho lokho kuphinde kube nalemkhuba le okay dokotela ngiyagembula sengifikile kuwe ngiya ekhasini ngafike ngadliwa mase ngibese sithola ukuthi cha inkinga mhlawumbe isesidalweni noma ikuphi kusokuyiphutha labane lami noma likadokotela ngoba mina sengifikile kudokotela ngase ngiyodliwa naye leko ngalesi silapho yekabani lophutha le wena okay wena ufike kimi ngithatha ufuna ukugembula iphutha lakho iphutha lakho wena ngoba ukudla wena nje ufuna into mina ngikunikile into mina othe wena uyayifuna ngeke ngikunikile ukuthi ayisasebenza ngaphambili indaba yakhe akuthi wena ufike wangixoxela uma ungixoxela ukuthi ufunani mina ngiyakunika ngiyakwazi indoda ukuthi usunginike into engithe ngiyifuna mise ngiqala phambili uphinde ngibuye kuwe akwakho iqala kanjani nje ukuthi nje mhlawumbe ngifikile wangenzela lento ngafika ngangiwina ngendlela engithe ngizowina ngayo ngibona ngizosho cha dokotela angiwinanga mhlawumbe ake sizame ngenye indlela entweni enjalo ngithi phela lakho kusokuchaza ukuthi inkinga iseluthani sedalweni zakho kusokufanele sizame ngenye indlela kodwa phela uma sekunjalo fanele uphathe enye imali phela sesigodlo omunye umkhawu oluzosikhodlo zeninyoka manje kuyiphutha kanjalo ukuthi la befuna sifike khona asifikanga mina ngikunikile into othi uyayifuna wena ngithi uma sesishintsha indlela manje sesigodlo zenye inyoka engapha eceleni manje songenye imali enye imali South Africa kubalulekile ukuthi mawufika kudokotela ukhuluma ulimi oluqondile ungalokho ushona eceleni ngoba uyogcina udlala kakhulu ephaketheni shanje into yakhe iqonde ukuthi mina dokotela ngifuna nako mawuthi ufuna ukuhlola uhlola uyahlola dokotela ukuhlola ngiyahlola kodwa manje angikuthanda isisi kahle lokuhlola ngoba manje omunye umuntu khona abantu abafuna imhlahlo la hayi dokotela sibambe lapho singahambi kakhulu
South Africa mawuthi niyafuna ukuthi le video elandelayo esoyikhipha nodokotela sikhulume ngobuhle nangobubi bokuhlola nangokubaleka nongabaleki kokuhlola siyacela nisho la comment section isho niyafuna udokotela ngimbuyise sikhulume ngayo futhi le yokuhlola nokubaleka kwakho ukuhlola nobubi bokuhlola nawufuna ukucacisa ukuthi ukuhlola kuhluka kanjani siyacela in-comment la comment section siyadinga ukukhomenta wenu imbono yenu nala enisho ukuthi cha la siyezwa la kuasizwa nisho la comment section uzokwazi ukuthi udokotela ezomcacisela la engingacacisele khona nanokuthi futhi mawukuthi niyabona ukuthi khona engathi siyehluleka khona njenge TV iRoma Royal nisho cha la asiboni kahle engabalula iquality yesithombe nanokuthi ninalo ilungelo lokuthi nami ukwathi khona la ongenze kahle khona uxhase ungaxhasa ngokufaka umbono usho cha lungisani lana la uxhasa ngokuthi mawuthi uyabona khona ithuzo eshodayo ufaka amasente noma uthenge lelo thuluzi usilethele okufisa ukulekelela noma ngayiphi indlela angathi le number 064 633 4640 number se studio le noma kukhona udokotela ongakini ofuna ukuthi avele la thinta lo number sikwazi simvakashele udokotela ngoba egcina kusule channel akusiyethu eyenu siyenze lenini ukuthi nikwazi ukusizakala thina la kwa Royal ngathi kwa Royal nje asidili nenodoti angeke simlethe udokotela ukuthi udla imali zabantu before ukuthi udokotela siqale simsethe simcheke before simletha la ezama ukusho ukuthi la ngoba ngisho siphila ngamakhambi ngempela asiphili ngenyembezi zabantu dokotela uhlole lethu sesibhekise emaphethelweni ngiyafisa ukuthi siphethe ngoba namuhla ngiyabona ukuthi kubethi beyigqile kakhulu entweni yenhlalo ngiyafisa ukuthi ngibuza nje umbuzo oqondile nodokotela ngicathi mangiphendula ibe yinye ethi nje one word answer mangiphendula dokotela uyathwalisa ngeke ngikhulume le nto uqondile ngeke ngikhulume right dokotela ngeke sikuphoqe ukuthi ukhulume le nto right sidlulele phambili dokotela ngithi mina ekhaya angihlali khona mhlawumbe ngihlala emsebenzini ekhaya khona umama nezingane ngithola manje ngiyasaba ukuphepha kwabo noma ngithi ngiyakusabela ukuphepha kwabo njengokuthi ngiyindoda ngikho ekhaya ikhona indlela esingenza ngayo ukuthi abantu noma ngingekho mina ekhaya still bephephe kodwa kube khona into ebavikela angithi manje la ephuzo lenjalo ukuze abantu baphephe nawe uzoqinisekisa ukuthi ingane zakho ziphephile aziguli azibandwa ekhanda mase ngathi ukubanda ekhanda ngikhuluma ulimi lwale phansi le kwasoshangana masikhuluma ngalokuthi kahle ukuthi ingane ayiphethwe ikhanda mase ngithi ukubanda sengikhuluma ulimi lwale phansi le la ngivela khona umhlabela ingane uyakwenza lokho siselungisa ikhaya liyalungiswa nabantu balungiswa ikhaya liyabethelwa licushwa nabantu bacushwa abantu abasekhaya usethwa nedlozi phakathi kwenza konke sikubaphe konke lokugabhandelinye nabantu bakhona konke ukuthi ikhondle esenza ngayo ukuthi sikwazi ukuvikela abantu yes idlozi phela fanele ukuthi idlozi awumusu usuhlala ekhaya lingenadlozi inkinga leyo usenkingeni hlala ekhaya lingenadlozi okwesibili alinasekela liqinanga ekhaya wona uhleli nje ufanele ukuthi uhlele ehlathini kunezimamba uyabona inkinga ke leyo kokuqala siqala ngomuntu size ekhaya sithi sidalo samqinisa umuntu simcuphe siliqinisa ekhaya simcuphe konke sifaka idlozi phakathi ekhaya kube kuhle inhlanhla zivuleke ngisho noma ngabe kuthiwa la ekhaya ayi ingane zakhona ayisagani uma ukuthi kulapha eluzaneni ziyagana ziyagana asithi ngithenga imoto dokotela wonke umuntu ukhala ngangisho ngiqhamuka abafana bamba umlomo la mse ngiyisabela imoto yami hayi ayiphephile imoto yami manje iyafaka incwebe iyacuya elusana nayo imoto le iyaqiniswa ikhona ilusana ifaka isipoko imoto ifaka isipoko man igadwe isipoko uza la ukhandela isipoko lapha ngunikeza isipoko uhambe naso kuyiqiniso dokotela ukuthi kukhona ukuthi mase nifayile izinto zenu emotweni mengengena emoto kukhulume umuntu engambona emotweni kungakhulumizwa emotweni ngiyayitshontsha imoto kukhulumizwa iqiniso leyo kwesinye isikhathi kuyenzeka kwabanye kuya ngokuthi isikole sethu asifani angikwazi ukuyiphendula lo nkulumo inkinga isikole sethu asifani abanye angikwazi noma bakwazi noma bakwenza kodwa nje khona imoto kufuneka bayisabe imoto kwazi bona ukuthi imoto yendoda
amaphoyisa ngalokho ebhiza amisana nawe hayi fanele kuyeka angayiboni ayiboni sidlulile noma bakudlulisa bathi dlula yeah. So dokotela ngithi mina ngasemakhaya noma ngithi ngisegoli noma ngihlala hostel noma ngikuphi ngifuna ukuba isiqhwaga shaya induku la nensizwa njalo nami ngisemdlalweni hlengweni nengozi ziyangipha insizwa ziyangishaya ikhona nami into ongenzanga ukuthi cha ngibe isiqhwaga noma ngibe inkunzi pheko ezinye inkunzi hayi lokho angizukukwenza lokho ngoba manje sizathu lento engakwenza uyobulala abantu uyobulala abantu le nduku strong kakhulu uyobulala abantu ngiyokwenza lento ushaya umuntu afe okusho ukuthi udaba onjalo zikhulunywe egodlweni siphela hayi asikhuluma indaba enjalo ngeke sikhulumela kumedia isho ukuthi iphele esigodlweni iphele esigodlweni hayi yezakala dokotela South Africa uhlelo lethu selifika la ekumele siphethe khona siyacela ngabe sicelile ukuthi uma kukhona into enifisayo nodokotela ukuthi siyikhulume naye comment section nofuna udokotela uthe udokotela akayikho imali azoyibiza kuwe ukuthi woza naye kodwa uthe le mali onayo wena bokwenzele into elingana leyo mali oyiphethe ngizike mina musukulana ungadlile musuba yisilima mina ukuba yimi nje ngabe sengifone ekudala nasi inombolo za dokotela la escreen ngezansi thatha lezo inamba ushintshe impilo yakho lolu iRoma Royal TV uhlelo olihamba phambili elithinta abalaphi besintu nokulashwa kwesintu silethe odokotela abayiquality ngiyacela ukuthi nani nibe yiquality kodokotela benu nawuthi udokotela makuthi content funa sizokhuluma ngayo kube yini nisitshela ukuthi sikhulume ngani noma ukuphi la ngifuna ucaciselwa khona ngakhohlwa ukuthi ngithema ngifuna udokotela ngimbuyise kule video landelayo sizokhuluma naye shona la comment section ekwezokhuluma ngokuhlola baleka ukuhlola nokuthi kungani engakuthandisisi ukuhlola ukubalwa lokho udokotela akuthandisisi ukuhlola ngiyazi ukuthi kungani commenta la usho ukuthi udokotela abuye uzokwazi ukuthi kungani ngakuthandisisi ukuhlola dokotela sisaliphethe uhlelo lwethu ngicela update abantu ukuthi ngesonto elizayo kukuphi la sobe sikhona ngina ukuthi ikuphi la mebe silalele khona bukhoma hayi ngesonto elizayo impela sobe sile phansi endlini zokusakaza impela kwikhona FM la sobe silale khona impela la emini ngesabathe emini bebade nawe ngokuvula wakho umsakazo 100.4 FM ngiyakutshela wena ulalele lapho uyakutshela ngobe kusindwe ngabathola ngobe kukhulunywa lapho ke uzoyizwa interview yobiqhuma lapho ke sobe semsakazweni impela sobe sikhuluma lapho ke mdlaleli ngithi mina usiyeke leso station wabo sivule ngelusani ngesabathu vula ikhona uzomfica uDr Gumede mhlasembe ungakwazi nawe ukuthi uphose ucingo bese ke ngiyakutshela ukuthi hayi la kufuneka so ungayini abantu abangayitsheni ukuthi uma ngoba ngiyalo umsakazo ngiyobahlola umsakazo cha angihlola umsakazweni ngesigodlo mina la kusetshenzwa khona la ngisebenza khona nginayo isejari uthi udokotela ikhona isejari indaba yakhe engapheli emoyeni indaba yakhe engaziwa umhlaba wonke woza kuye ihlale phansi akulungisele into yakho musukubhayiza ngesonto elizayo kusuka lesabathe siyakulo kuyaphambili udokotela bekwazi ukutholakala kuyikhora so inamba yakhe 0799 bandokotela 961760 so sithola kuyikhora ngamahlabatha ngo10:1 musu ihora lokuqala ubusuvulile lo msakazo obekhona udokotela wakho omthandayo hayi uluhlanga hayi isabatha kuphela kwaye nakuleli landela lelo uzobe khona emsakazweni wakho la uzokwazi ukuthola khona umkwazi ukuthi ukuthi umbuzo ufuna ukuba nawo ufake ukwazi ukuthi ufuna ama directions ekunike nawe uyafuna ukucacisela khona ukwazi ukucaciselela dokotela sivayelise kubantu sisazolinda bona sibathini sibuye sithini kubona hayi balaleli magumbamana omhlaba eSouth Africa yonke hayi ngithi mina abantu abasizakala abantu ungafeli ngaphakathi lenkinga kudlayo woza nayo kimi uyinike mina yabo ngesikhathi unenkinga uyithwele uza nayo kimi yasuka kuwe ihlala ibe ngeyami yonke ngesikhathi uyinika mina iyosuka kuwe vele uyabona ukwaqala nje waluza wasuka ukuthi lenkinga enginayo angiyifuni yaphela ngiyithatha mina nginemgqomo la ngilahla khona izinkinga zabantu
nginamgqomo la ngithatha khona inkinga zabantu ngiyiphose khona ngiphosa emgqonyeni inkinga zabantu nami ngiyayibamba ngezandla isikhathi befika nazo ngiyithathe ngiphosa emva kwalabantu bese bayaphumelela kube kuhle. South Africa ngoba ngeke ngasho eqothi nginiphethele iquality kadokotela ngisho silethe umbhedo la kwi-Royal silethe iquality kadokotela uthi udokotela ukuthathela inkinga zakho kube yezakhe uyazi uzodila kanjani nazo. Lelo uhlelo lakho lithanda pha kakhulu bathi siphila ngamakhambi kwi-Romo Royal TV. Siyacela ukuthi kuzoba ukulandelayo nibe right. Mina ngumdolomba manyazini mfowami yenu South Africa. Peace.